nawe uhlezodaya namhlanje angeke ngitholakele mina ngizwakele ngila Angishuba kanjani manganje siswami ngiyakshela manje bheka yabo. Kanti abobani abakuthanda kanje angibazi ukuthi abobani cela nihambeni siyadiskasa nephara lami lapho siyami umafashion usambiza ngephara iphara lesimart iphara ligezayo letha phela into zami ngathi bantwana ngiphathele nezinto yabo unomunye uyisister bathulekelele imoto ushaya amakheka nswembu blind uyabona ukuthi izinto ezikhala uthi ngibone yona yabo ushaya izinto ezifresh lo system igama lakhe ulikelele imoto so bengithi mina noma ikhipha ngegaya lonke lebhakede yabo ya ngiphume kanje nawudle kanje khona kanje kanjani angingakhipha mina ngine-10 imali engakunika yona 10 rand mara sister noma i-15 rand ke at least okungcono yazi mara mina ngiyangirobha bafethu ngilethela izinto ey'khala kahle yabo nani mara sister efere ngizokuphathela nezinye izinto azishayayo bona kuyaseke nabo yabo ngiceda ukwenza i-profit ngala makhekhe kalekelethi ngizokuzama akhathazeke Sharp. Ungazolalela la. Alright. Yeah. I know my 15 rand in my face. Into I Now I think that 15 rand.